Really busa dinaha. Baba, ngithandaza Yes. ngegama likaJesu. Ngiyawavula la mehlo. Jesus mighty name. I was told to touch you here. Thank you. I remove the curse of blindness. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, vula amehlo. Ubonani? Ubona isandla senyakaza. Mbheke, mbheke, bheka mina. Bheka Thank you, mina. Jesus. Shebe. Thank you, Jesus. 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 Father, thank you. Ngiyawavula lamehlo. Isiqalekiso ngiyasusa kulo baba. Ngegama laJesu. Baba, ngibheke. Ubonani? Ungikhumbule. Oh. Siya. Ungikhumbule Jesu. Let me take something, anything. Ubani ophethe anything? Can you let me take this? Baba, ubonani manje? Stand up and shout hallelujah. Hallelujah. Stand up and shout hallelujah. Hallelujah. Stand up and kushikatana. Stand up and shout hallelujah. Hallelujah. Baba, I declare amehlo akho ayavuleka Ngegama likaJesu. uzobuya emsebenzini In the name of Jesus. ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. ofikile ewadeni Oh Jesus. ongeke ayishiye iwadeni. Oh Jesus. Ngiyadeclare umoya wokungaboni kule ndawo ngiyawunqoba ngegama likaJesu bophumputhe umoya wokungezwa umoya wokungaboni ngegama likaJesu. Ngegama Can you shout Jesus? Jesus. Hallelujah. Hey! Jesus name. Lamehlo uzo ayavuleka kakhulu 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 uzobuyela emsebenzini. Oh, You will Jesus. take care of your children Hallelujah. in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hlala la baba ngifuna ukukhuluma nawe maphuma isonto. Hlaliseni la. I want to see him. Makuphuma isonto because kunabantu ababili axabana nabo emsebenzini. Kunabantu axabana nabo emsebenzini. Ababili. Bekubanga umsebenzi. Baba waxabana nabantu emsebenzini. Yeah, kunje. Benibangani because bebefuna aphume kwiposition. There's something like driving or something, I don't know what is this. Benibangani emsebenzini. Banayo ba tracker. Drive tracker. Yeah. Ngiyawabunqoba ama-altar abo bomnyama obuthakathi. Ngimi kuleli altar, I break the altars of witches. Jesu. Ama-altar obuthakathi. Ngegama likaJesu. Bobabili ngiyawahlakaza ama-altar obumnyama ngiyawahlakaza. Ubuthakathi ngiyabuhlakaza. Bonke abathakathi basewadeni ngiyabahlakaza. Ngibulala iy'nyoka, ngibulala otikoloshe. Ngibulala iy'gula khathalabaya. Iy'lwane njengamanje ziyasha amadimoni manje. Awubizi igama likaJesu njengamanje. Wonke umuntu awubizi njengamala ngey'nyawo. Awubizi umlilo.